So emveni kwalokho kokufaka lelo limi angazi ukuthi kwekusenzakaleni. Emveni kwalokho ngeza ukuthi akusesilule manje. Sekukhona lento erough emagadla. Ngigxume ethi ngithe kuye la kuye yonke ngathi mina usasiza mina namanje wathi hey ngathula wenza lento yakhe wazoyiqeda wathi mase eqedile wathi makuukuthi ngikhulelwe kuyoba ijazi lendoda yami. Awuphindile amazwi asho yena wathini? Wathi makuukuthi ngikhulelwe kuyoba ijazi lendoda yami. Ngathi iyona ndlela ukungisiza lo yenza iyona ndlela osiza ngayo abantu iyona ndlela osebenza ngayo le. Bekuthena ungangichazela uma ukuthi uzongisiza ngokuthi uzoqubula kanti uqubulana ngalendlela iyona ndlela yokuqubula lana. Siyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi la nikhona nibele umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Njengokwenjwayelo ke siyesilekele abantu bezosibikela izinkinga zabo abahlangabezane nazo nabafisa ukulekelelwa kuzona ngokwehlukana kwazo. Kumina ke nakuthina balandeli benhlangano ithuleleni asebenza zilito ezisenza ngaphambili nakho ke futhi kuyasiphinda lokho udaba olufana losesalenza. Sizobheka namhlanje futhi again udaba lokuthi ingaba abalafi bendabuko kakhulukazi laba besilisa ingabe balapha ngokuqotho yini mangabe bebhekene namakhasimende abantu besifazane. Sike saba nababa Mazibuko la niyamkhumbula waseBergville owathatha unkosikazi wakhe wamusa enyangeni. Yafika unkosikazi wathi ukuze akwazi ukuthi amlaphe efuneka alale naye. Nangempela inyanga yalala naye amfaka ilumbu. Ilumbu labuya nomama wazothelela bani wazothelela ubaba ekhaya. Akazange amtshele umama mangabe ebuya ukuthi inyanga imenzeni. Wabamba ubaba Mazibuko esenokugula ukuthi nakho kunenkinga ngibhekene nayo. Wathi mayembuza umama kwawumake umama emhlambulukela ukuthi hayi inyanga yenza ukuthi nokuthi. So ke lezi izinto ezikanje asazi ubuningi bazo ngoba zilokhu sivela kancane. Nabo abalafi bendabuko ikomiti labo siyabancinca njengabantu nabo siyacela beze kizwe ukukhuluma lento ukuthi ivinjwa kanjani isihlave sikanje. Namhlanje sinosisi ozosibela ngenkinga yakhe ecishe ifaya nalo kodwa uzochaza usisi ukuthi uze nganike yena. Dadewethu siyakubingelela. Yebo sanibona baba. Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Kade ungifonela seso sidinga. Baba bengifonelela ukuthi ngake ngahlukumezeka ngoye 2022 ngoAugust nge20. Kwakumgqibelo ngangihamba nobaba weingane. So siya eNanda emntwini owayethola ubaba weingane eRedweni yaseNanda osizayo odabuka eSwazini. eNanda FM? Yebo kweNanda FM. Nimthola umsakazi nomokazi wedayisa umsebenzi wakhe? Wedayisa umsebenzi wakhe. Okay, lezi inyanga evele emaRedweni. Yebo kubaba weingane okuyena oshuthwe ekade emlalele. Yebo. So ngenkinga ke ngoba uba umuntu kwehamba kube khona izinkinga so sahamba saya kuye kwawuyena osidirectayo la kahlala khona ngefoni ngoba wathatha ifoni number yakhe ngalesikhathi kade emlalelile egcineni mayisephuma sevalelisa emva kokukho njalo umsebenzi wakhe wathatha inumber yakhe. So ngelinye lamalanga wamfonela. Ubaba wengane. Yebo. Othola inyanga. Yebo. Eyitholela wena. Cha sasihamba sobabili. Ubani ofuneka yolashwa? Owena inkinga yesikole. Sobabili sasinenkinga sobabili. Niyohlola? Yebo sohlola. Okay. Yebo. All right. So wafike wasihlolela sobabili. Wasidirector nje indawo akakuyona. Wathi useNanda eduze kweprimary ekuthiwa isekusile primary school. Sidlula leso sikole isekusile bese sikulandela sidlule icrash. Kunomgwaqo ongaka left. Umgwaqanyana nje onganakekile ukuthi ungabe uhamba imoto nje othi. Yeah. Wathi khona lapha ahlala khona ngempela wasidirector kanjalo sasafika emagcekeni. Yeah. So wasihlolela ke. Angisakhumbuli noma bekhona nabantu ababephambi kwethu kodwa nje kwakuyindawo engayingavamisile ukuba nabantu abaningi. Yeah. Ngoba sekuze kwenzeka lento yokurepeka kumina ngicabanga ukuthi anganoma usuku lesi4 yini siphindele noma usuku lesingaki. Nifike niyahlola? Cha. Wasihlolela ngisho khona. Okwesibili wathi funeke sithole iMnazareth. Okay. Funeke songena eMpophomeni.
Okay, mana-ke sisikuze sihambisane yabo step by step not Yebo. understand. Yebo. Nihambile nawo hlola. Yebo. Ekuhloleni kwenu wanitshela izinto okuyizona enimothi Yebo. yes, okay. So mayisitshela lezo zinto wasethi funeke sibuye sesiphethe iMnazaretha. Okay. Sizogezwa. Sogezwa kuphi eMpophomeni. So sabuya sayogezwa eMpophomeni. Sesiphethe u1.5 wethe 1.5. Sesiphethe u1.5 nale Mnazaretha. Kwadunyiswa imoto egcekeni ngoba kudla ngokuba nabafana abaningi. Okay. Akuyekho umuntu wesifazane lapho kusukela la ko22 kuya ko32 lapho nje phakathi naphakathi no25 nje akekho weqela ngale ko30 bani. Abafana, yebo baba la ko 6 7 8 abafana akahleli nabo lapha. Nehleli nabo nje akusikhona kwakhe indawo akasebenzela kuyo isigodlo sakhe. isigodlo sakhe. Okay. Yena momfonela wethu khona uthi uyafika ungamtholi two around yasebenza. Inyanga ebhizi. Mlindeni uyeza. Aziqhamukele ngeenyawo ungamazi ukuthi uqhamuka ngakuphi. Yeah. So ke esesigenisile kanjalo ke emanzini ngale Mnazaretha wathi fune sibuye sesibuyela singake ngicathuka okwesithathu kuze kwenzeka lento. Sesibuyele kwesithathu ke manje. Wasinikeza imithi watshela lo baba engane ukuthi uphupheni kanti ngempela wayiphuphele yonke akayishoyo. Senibuye eMpophomeni. Sesibuyele eMpophomeni sesibuyela manje isiqupho sesithathu. Sesithathu. Okay. So emveni kwalokho baba wathi baba engane ngifone ngoba yena usemsebenzini emshini ibange imisindo. So mangifonele lo muntu ngisho ngimbuza ukuthi ukhonani sokwazi ukuza. Wathi naye ukhona. Salokho sifona wasuka la kasebenza khona baba engane sahlangana edrobheni sagibela sahamba sakhona. Uma sifika akekho wathi around. Wathi meqhamuka la sasimlinde khona omkhukhwini ekusontelwa khona ngoba uyasonda nokusonda. Kuyizayoni futhi umfundisi ufake ngisho ukhololo. Uphinda beyinyanga. Yebo. So emveni kwalokho masisamlindile lapha avesana aqhamuka mayiqhamuka uqhamuka njengomuntu ongazange azayindawo. Ufake ibhluku elibhobokile emadolweni afika sibingelele lapha sibuza impilo ethi yena uma esethi masingene uzotshela labafana bezositshela ukuba masingene. Lapho sihamba nengane ethe neminyaka u4 yokugcina. So masihamba nalengane yethu sihlale ke silinde lapha hlalise nje yona ayongena esikolweni sakhe phatha anganoma sangena ngo past 6 noma saziye ko 6 kanje late ntambama ngoba safika sekulate ngicela safika la ngoba 4 kuyena. So uma sifika lapho masayithumela labafana abathumela labafana beze bese hayi sethu baba nikeza ningangena hayi na ngempela singene. Mtshela ukuthi uphuphu 1 no 2 no 3 shothi mina nginenkinga yobukhupheke ubukhuphe bavesana bawes esinikeze lezo zinto bavesana baxaka ngathi mina ngixaka okukhuphi. Yeah. Kulezi zinto osinikeze zona. Ubaba engane wakuthiwa khona isibhamu esimfunayo. So ebantwini abazizitha zakhe. Kuzofanele eyogeza eMpophomeni ukuze ezokwazi ukuthi amgomelele lesi sibhamu. Wena okwesibili futhi manje. Yebo wathi funeka eyongena deep. Lapho kwakumakhazanyana wathi funeka eyongena deep ahambe nalengane ethe neminyaka u4 ayifake phakathi kwamathanga. Wathi ufuna lezi ayinyembezi zayo lezi ezijulile. Lezi ayinyembezi zayo ezijulile kunekhehla la kulobo walengane elingafuna ukuthi lengane ishaywe. Ingane encane. Yebo. Ikhehlela kubo kwengane lo wena phela ingane izalwe nina ngithi. Izalwa yithina kodwa ikhehla la kubo baba wakhe leyo ozala lengane. Nephela kusho ukuthi ikhehlela kubo kwakho babatshela ubaba nothatha ikhehlela kubo kwengane ngathi manje ingane mhlambi iqhamuka kwelinye ikhehlela eceleni. Yebo. Kwalokho nje it was a red flag lokho. Ngokukhulu ukuthemba indlela esamthola ngayo ngoba besingakaze simhambe umuntu esimthola. Ababona. Eredweni sikakhulukazi. Yes. Besiba around nje la sihlala khona. So ngokumthemba kakhulu nangendlela esihlolela ngayo kwakhona nje lelo themba lokuthi hayi izinto zethu futhi zizolunga. So ubaba engane wahamba ke manje uhamba nalabafana abanye babo balabafana kwadumisa imoto egcene yona kuthiwa ngakhipha u300 kiwe eMpophomeni kuyilibanga. So uma behamba bese thina hey nihlezi nifika nobabili kade ngangifisa ukukhuluma nawe. Ngithi mina ukukhuluma nami ini? Kusho baba. Yebo kusho lo yebo. Ngathi ubaba upha akekho. Usehambile. Ngengane baye eMpophomeni. Wasala endlini nekhaya. Yes. Wathi mina wayethe mina fanele ngiqume.
khona la ngoba ngithi ngangikhale ngesichithi ngiyobuzana ngobukhuphi ngigqume khona lapha hawu kwathiwa hayi amanzi awekho yeah hayi kwathulakala kukhona abanye osisi ababe-2 abaqhamuka abagezwa ngale kwalomkhukhu engingazi ukuthi babefike nini ngoba uyibona kaqala ngabo bagezwa ubani bagezwa kukhona yilabo abanye babalaba abafana ukuthi bageza benquni noma bageza benjani angazi ngoba kwakungale kumkhukhu uhlelwe kuno 2 room obheke ngala esigodlweni bese kuba umkhukhu ngapha so mabehleli labafana nalabo sisi indlu lesigodla sibheke ngala sibuqama manyana nalo 2 room yeah so ahambe kuba bengane ke empophomeni ke seye kwesibili ke wathi ke kudala ngase ngifisa ukukhuluma nawe nihleze nihamba nobabili ngithi mina yini ofuna ukukhuluma nami uthi ubaba enganza kudlala ngawe ngithi mina udlala ngawe ngami ngani bese chaza izinto engizaziyo so esike sanenkinga nazo before eduzane nje lapho wo-2021 umuntu ongathi useyangihlolela kwamina kwakhomba ukuthi yonke lonto ngiyayazi wasethina kuzofuneka ngikusize kuzofuneke ngiqubule izinto zini ezathi ababengane udlala ngawo ngazo uyaqonywa noma eqonyiwe yebo wathi kunesilwane enginaso esisesinyeni sami washo izinto ezenzakalayo nokuyenza ukuthi nani wathi ngichithekelwe nayisisu ngathi mina ngengizwe kodwa ngikaze ngibone ngichithekelwa isisu kodwa ngengizwe kuthiwa ngichithekelwe isisu ngingazi ukuthi kanjani okay wathi yena lesilwane wathi futhi baba enganza zakho lo uza kushiya ngoba manje lento yafakwa le ntombazane yayifayela ukuthi makakushiye hayi ngathi mina kuzofuneka ungikhipheke kushuthi lento ngokusho kanje wathi kuvele fanele ngikukhiphe njengoba ngithe nje maye le bengifuna ukuxoxa nawe leyo ngithi mina kuzofuneka ungisizeke ungikhiphe okay mana ke futhi yebo njengoba ngithe akayele ingabe ngifuna ukukhuluma nawe futhi kuye empophomeni laphana it's a distraction ukuthi babahamba shwa yebo yena nje wasuthi weseplan eqedile ayikho kahle into yempophomo yes just ukuthi ne issue yebo asukeduze kwakho yebo ngokukhulu ukuthemba nanokuthi umqondo ungafiki ukuthi khona into errong akangayenza nani kunothulitha abawu2 ethe umfana makabathele babe ingane ngakahambi uthulitha bemithi wasethi mangijikeleze labo uthulitha ngoba ethe uzongiqubula ngithi ngathi mina yini uqubula umuntu ufika kudonse la like kanje makukhona into ewubuthi like mhlawumbe ibhodlela elinomuthi phakathi uyakwazi ukuthi abuye nalo enyameni yakho mana awuphinde futhi ayichaza kahle awunyusa ijezi ngibona kahle into yenzayo uma ukuthi kukhona obuthakathi obenziwe egazini lakho yeah so ukuthi angazi ukuthi kuya ngayo ukuthi lokushuthi udonsa kodwa donsa ngani ngomlomo kanje like doing a life bite yeah kodwa emzimbeni not kwi private part cha sengisho khona phela life bite basemzimbeni yeah ngale kokuthi azagcabe ngale kokuthi azagcabe uzophuma kanjani lo muntu uyaphuma phela ngazi ukuthi benza ngani ukuthi uyakwazi leli gama noma oqala uzwa ngawo uqubula ndini lokho ngake ngezwe ngalo kwakhona ongichazelayo ngalo angaze ngiyenze okay wangichazela ukuthi kwenzeka kanje it's the first time hearing into njengale yeah all right so ke wasethi mangijikeleze lezi igroup ngayijikeleza nibanga ke endlini uyena nami uvuliwe umnyango valiwe wavala umnyango so ngajikeleza lezi igroup mangijikeleza lezi igroup ngivisane kube ngathi kunento ethatha ingqondo yeah ngibe dizzy ngalendlela lokuthi ngiyeza ukuthi mangike ngashayeka phansi ngizolimala lento yolokhu ukuthi ngizolimala lokuthi mhlambe ngingawa ngithule ngoba kungathi kunento ethi wayesengqondweni yabo nje ngendlela ethatheka ngayo ingqondo usurawunde kangaka lezi igroup ngicela kwakukathathu 1 2 3 yebo wasuba ngadizi ngalendlela iroof phezulu iyajika kwangathi phansi ingaphansi la ngaphezulu angazi ukuthi ine yenzeka lapha phakathi nendawo yeah angazi ukuthi ine yenzeka lapha phakathi nendawo ophahlweni so emveni kwalokho ngamtshela ngathi mina sengidizi and uma ngeke ngawa ngizolimala wasethi yena hamba uhlala lapha kumatras ngahamba ngohlala kumatras ukuthi wangena nini ngaphansi kwemlenze yami ngiyezwa ukuthi ufaka ulimi lakhe esithini sami sangasese ngathi mangithi
ngathi wenzani wathi ngithe kuyo yonke lento ngisiza wena lapho ngiphelelwa amandla ingqondo ihambile kodwa ngiyayibona lento akayenza yonke into ayenza ngiyayibona kodwa amandla okulwa nani anginawo so emveni kwalokho kokufaka lelo limi angazi ukuthi kwekusenzakaleni emveni kwalokho ngiyeza ukuthi akusesilule manje sekukhona lento erafu emagadla ngigxume ethi ngithe kuye la kuye yonke le ngathi mina usasiza mina namanje wathi hey ngathula wenza lento yakhe wazoyiqeda wathi mase eqedile wathi makuukuthi ngikhulelwe kuyoba ijazi lendoda yami awuphindile amazwi asho yena wathini wathi makuukuthi ngikhulelwe kuyoba ijazi lendoda yami ngathi iyona ndlela ungisiza lo yenza iyona ndlela osiza ngayo abantu iyona ndlela osebenza ngayo le bekuthena ungangichazela uma ukuthi uzongisiza ngokuthi uzoqubula kanti uqubulana ngalendlela iyona ndlela yokuqubula lana wathi ungalinga umtshela ubaba engane zakho ungamtshela uma wamtshela uza kubulala noma uzozongibulala wathi ungatshela even ngisho umngani wazothi uyangithanda iyashintsha ke manje wazothi uyangithanda emva kokwenza lento ngabona ukuthi ungenza isilimo ungafika ungirape bese uzongitshela ukuthi uyangithanda ngathula abekho abakabuye empophomeni laba baye empophomeni wazothi uyangithanda emva kokube sengirephile yena so babuye uma ethi uyakuthanda uthi uyaqhubeka ngathi ngiba ngikuthandela ukuthi mhlambe siqhubeke sithanda labantu nje ngiyakuthanda kuphela wayisho ukuthi ufuna ukuthi siqhubeke sithandane ukuthi mangifikile ngizolanda imithi yena uzodumisa imoto sihambe siye hotela lebe qhama amabhloka adabukile nje ehlala la kodwa ngathi mina lalela la ubaba engane zami angazi ngamjora uyakwazi ngisho lokho angazi ngayenza into wrong le oyenza kumina wathi ungalinge uzumtshele bathi sebefile sebebuye empophomeni kwanento ethi mangisho kwanento ethi mangisho kwakhona into ethi ungamtsheli yathi into ungamtsheli ngoba make wamtshela angeke nize niphume la ngasabathe kwathi mangisho uyabona na uyangibuza ubaba engane uthi lokho uhleli kanje lo ngiphumile la ngithi mina lokho ngihleli kanje ngoba wathi mase eqeda ukwenza lo seqeda ukwenza lento ayenzile wavula umnyango wathi ngingaze qhamuka umuntu ivalile eminyango nonkosikazi wakhe okay uyakunika into zokusula cha uyaqoka nje yebo lapho nginombuzo ukuthi kwenzakalani yini kwenze njani kwangathi ngilahlekile kwangathi angazi nguphi angangazi ukuthi kwenzakalani ingqondo kwavesele ya actisa komntwana osemncane ongazi lutho ukuthi kwenzakalani wathi mase efikile ubaba wengane wasethi wabathuma nalabanye ababafana wathi mabaye okwethu petrol emontweni esizoyiqasha yakwakhe isise lapha esihlala khona bahamba okay usazobuya ubaba engane egcabe akukho ukuthi ngithi makangagcabe ngoba mangeke ngathi ngagcabe uzongibuza ukuthi kwenzakaleni bese ngihlala odabeni mangeke ngahlala odabeni ngempela iyasho lento ithi ngeke nize niphume nalomntwana la lento ekhuluma kimi emadlebeni make washo nje yazi ukuthi ngeke nize niphume la ngathula sagibela imoto sahamba nalamantombazana kwawasemanzi imtoti ngikhumbula kahle oh lawa ade gezwa ngalo yebo kwawasemanzi imtoti sahamba nalomfana ngihamba imoto yaze yosibeka sathi mangibona isikhathi endlini 08 hayi ancoma umsebenzi wakhe ubaba wengane phela ezumuntu angathi uyasebenza hayi kulala ebusuku ngabo 12 o'clock kube nento ethi mangihambe ngetoilet uma ngifike etoilet kube nomoya ozingayo la enkabeni ospinayo uspina nomoya ugijima uze la esinyeni bese ngiba nesidonsa kungathi ngani ukhanule yebo ngenze ngibuye ubaba engane okulele angangiboni songilala ekseni kufanele avuke emsebenzini ngingasho lutho ugezile kodwa nobuye angizange ngize ngigeze hayi alungise emsebenzini ahambe awumtshelile angimtshelile angakamtshela ngalothi ngizoqala ngithini ahambe emsebenzini isale ngidlala lento ilanga lonke ngingazi ukuthi ngizobikela abantu ngizotshela abantu uzothini ngiyibone nje kuyinto nje engathi ngathi ngonile noma ngibulele like into engenzile angazi ukuthi ngizoxoxela abantu athini uzothini uzonginikeza mophu umqondo
kwakude nje ukuthi ngikhumbule indaba yamaphoyisa. So kwathi sezobuya ngekhathi zalate kwayimangigeza. Ntambama mayefuna inkoza sekamerweni ayinganqaba. Washaya umsomlungu ngahamba ngetohweni ngabikela intombazane engisebenza nayo. Yathi yo gabe into embi kanjena uzothini pho ngithi mina ngeke ngize ngikwazi umfihlela umuntu engihleli naye uzofuna ngimtshele. Kodwa ngazi ngizomtshela kanjani. Nene ingane engaki nobaba? Sinengane ezo4 unenye ngiyithole kulonyaka ngoJanuary. Okay. So kusuke ke lapho baba ngimtshele ngomhla ka23 kwakulesibili. Kube nento ethi mtshele. Ngithi mina ngithini ithi into yisho ukuthi kwenzakaleni labeni ekhona. Ngasikunika amandla manje lawo ungakwazi ukwathula eqaleni lapha. Le nto iyakhuluma ithi mtshele ukuthi kwenzakaleni labeni ekhona. Ngathi ngizoqala ngithini kwathi wakhuluma ukuthi labeni ekhona kwenzakaleni. Yathi thethe usho ukuthi uxelele ukuthi kwenzakaleni labeni ekhona. Ngasivula isivalo se-fridge ngasivala ngazivala lapho ubhizi uyancoma nanokuthi usefuna ukubeka usuku lokuthi siyaphindela phela. Ngazivala ngazivula ngathi hayi ukuthi ngiyafa noma kwenzala noma yangishiya akuselutho akunandaba. Ngathi yazi lo muntu lokhu ubhizi umncoma wenze kanje. Ngifuna ungasho kwaba muncu kwakubi wahamba emsebenzini akwangavuma ukuthi asebenze waphuma ngani noma ngo1 noma ngo12 wafonela yena lo muntu wathi yona indlela osebenza ngayo njengoba usikhiphe emaradweni nendlela osebenza ngayo wathi yena wena yazi ukuthi wenza u1 no2 no3 kuma wengane zami wathi engangitshele ungitshele yonke into wamsongela wathi mfana wami la ngiyokubamba khona nalapha engiyokuthola khona wathi lo bhudayi uzofuna esikhulume yena lenyanga athi uzofuna esikhulume uzofuna uze la ngikhona athi ukuze ba wathi yabona ngihlengenyuka ngifuna ama-office ngifuna ubanje ngifuna uboshwe wathi yazi uzolokhu ubhizi mfethu lokhu ngithuka kanti umuntu onenkingi nomuntu wakho esifazana. Manje sezama ukuqhatha manje se. Angifanele ubaba engane ethi nangethi njengamanje umfonela umtshela ukuthi sengitshele yonke into. Nangampela ngimfonela ngithi njengoba kade uthe ngingasho ngisho yonke into. Ayikho into engazange ichazwe yenze kumina noThemba ngenze. Nokuthi bekwenzakaleni kuze kwenzeka kanjalo. Wena ubukade uqale wathini. Wasethi yena mina sengiphikile. Icala lingumphiko. Wathi inamba yakho le kwakhomba ukuthi ngibhizi kusekuseni ngilungisa abantwana bayisikole ngathi mina inamba yami ngathi umuntu osafuna ukuthi ufuna ungiplanisa ukubanga angothina ngophika ngithini. Ngabesana ngecima ifoni lokho. Wathi babe ngana ngihamba ngepolice station ngihamba ngepolice station. Kuyiphi police station? KwaDabeka. Yeah. Ngafika KwaDabeka ngachaza ngabeke. Bathi KwaDabeka kuzofuna ngihambe ngiye police station yaseNanda la kwenzaka eduzane kwala kwenzakalela khona lento. Yes. Angithatha amaphoyisa angibeke egate. Emtshebheni? Yebo. Okay. Ngangena. Mangena ngisichaza udaba lami. Sekusuku lesingakwenzekele nje kusemtshebheni. Umgqibelo kwenzekile isonto umsombuluko usuku lesi4. Okay. Usuku lesi4. Ngingena ngifike ngilichaza udaba lami angibize omunye usiswe ilona iphoyisa ngichaze sonke istory noma ngichaza nje kanje. Aqede ethi mase eqedile bese kuqhamuka lo msesho osephethe ama-file ama-file yebo ama-docket. Athi yena ubani ugabsilwa kangubana ngithi mina ethi okay asambeni. Kwathiwa sisibhedlela eMagandi hospital eklinikhi yakhona ithuthuzela siyoklini. Sahamba saphuma kukhona ingane ehamba noma wayo nje sikhulile kodwa nayo. So saphumela eminyango saseseyadini la khona epolice station wasethi mabangene mina mangisale. Wangibuza lo sisi lo msesho wathi kwenzakaleni umuntu esifazana? Yebo ngamchazela ukuthi kwenzakaleni. Wase ayikho le case ngoba uwena ovumile. Ngathi ovuma ukuthini sisi? Ngivuma ukusizwa angivumanga ukuthi mina mangireshwe inyanga mayingilala ngoba izange izisho ukuthi izongisiza ngokuthi izangilala. If yayithe izongisiza ukuthi izongilala ngabe angizange ngize ngivume ngoba ngingaze ngizokuthiwa khona umuntu osizwa ngokulala. Ngingathandani. Wasethi naye ayikho le case le kuphela wena into ngayingakuthiphisa kuyo nje ongayenza ukuthi uhambe uyoklini. Sagibela imoto sahamba. Okay manje umsesho usephendwe ke judge manje? Yebo. Lapho ubhizi baba engane uyafona endleleni nje ubhizi uyafona lo wathi hey nalo baba engane zakho esembiza shona ngegama waphela wayethi driver ngihlele ngapha eceleni kwakhe. Sahamba sadlula epolice station yaseNtuzuma. Masidlula epolice station yaseNtuzuma ebashiye laba ethi masidilike mina naye.
siyongena ngaphakathi. Sidukuze ngaphakathi sifike kwelinye ioffice linomunye usisi. Kunesitulo. Khona lezi ngubo lezi ezimnyama. Esigonga noma zothi amajaji noma yini abameli ngazi. Afika angenise khona. Afike ethi mangichaze ukuthi kwenzakaleni. Ngichazele lo sisi. Avesana ethi lo sisi wena wavuma. Mana ke muphi kusesi manje fica omunye usesi. Sesifica omunye lapha ya. Epolice station Ntuzoma. Le ngaseDebo. Yebo. Uthi nalo sisi wena wavuma ngoba ngalesi sikhathi lo muntu engena ngolwimi ngaphansi isithini sami sangasese. Kwakungathi kunento engathi yeza like ezumuntu ongathi uzochama. So ngabachazela yonke lonto kwathiwa angazi ngimdalanga ukuthi ukuchama yini ngoba phela ngangichama kusho ukuthi ngangi-enjoy. Oh shuthi wayekusaka. Yebo. Ngathi mina nganga-enjoy. Naloko kuchama lokho ngiyakwazi ukuthi kunjani. Kodwa indlela kwakwenzeka ngaye ngazi ukuthi ngizothi kwakungathi kwenzakalani ngoba ukuba kuthiwa ukuthi ngiyachama ngi-enjoyla ngibe ngizosho ukuthi hayi kwakuwukuthi nokuthi. Wathi awazi nomdala kangaka ukuthi ke phela kusho ukuthi wa-enjoy. Ayilikho le case le. Wena wavuma yonke lento. Abantu bafana bawuthula bahlangela wena manje. Yebo. Ngakhala mina ngembezi ngangasaboni ngisho indlela. Saze sayongena emontweni sisaqhubeka sisaya eMagane Hospital. Sahamba ngangena emontweni yalokho irengile ifone nongiyiphendula ngile ngiyiphendula saze safika kuleso sibhedlela esahangena kule clinic ithuthuzela baqala bonke laba engihamba nabo ngawogcina. So mangawogcina ngabona udokotela ngabo past 6. Dokotela wangicheka wangenza yonke into wangibuza ngamtshela ukuthi lo muntu wathi uyangisiza kanje ngawe ngisizela ukuthi yena ngikwenzakalelwa ama miscarriage wayengisizela ukuthi kunento ekhona enginayo e1 no 2 no 3 engiyaziyo nami vele ukuthi ngangingakaze ngithi ngifuna usizo noma ngithi ngizama indlela okuyisiza ngavuma ngokuthi ngizama indlela eyisiza. So ke udokotela wakhomba ukuthi lokho ringa le phone nga-answer phone ngaphumela wathi udokotela ngiyamphazamisa useqethi ngemnyango nga-answer phone ngayemnyango. Udokotela seqedile ungishekho sengibuza nje sengihleli phansi kwaringa ifone ngawathi ngicela ngiphumele emnyango ngoba uyaphazamiseka uyabhala ifayili lami. Ngithe ngisemnyango sebhizinesi phone mangithi ngoba ngimela ngasemnyango nangu unese buya nefayili lami unese ngangenayo kanye nodokotela. Uma ibuya nefayili ufike ubeka la oqala ungena khona nganoma uzothi reception yini. Afike lo mseshi alithathe alivule liphenqa uye lipheje ufuna ukubona ukuthi udokotela ubhala ukuthini. Ngithule nginganaki ngikhulume nefoni. Ngibuye ngizohlala phansi mase ngiqedile bedlale ngokuthi uthi akazi ngizohambisa oba ngoba imoto ezedrobheni seyiphelile. Uyephoyisa? Yebo, ngoba mina nginento yokunikisa shuthi ngizohamba nginikeza amaphara ngoba mina nginento yokuphisa shuthi nginomzimba wokuphisana kuhlekwe leyo nto. Shuthi konke manje umuntu nje shuthi ohambelalwa nje. Yes. Yebo. Amazwi aphuma ephoyiseni la. Yebo, wasethi wabahleke basethi hayibo ngiyadlala ngizokuhambisa. So angihambise lo sisi ebe busy ubaba engane ngifonela. Kubhalwe nefayilini. Efayilini angizange ngisalibona ngoba kwase kulate selibuya kudokotela. Lagcina libona uye lo mseshi ngoba ngathi ngibuya lapho ngisahleleli lapha phezulu kwetafula wabe sethi masihambe ngoba kwase kuyimina okugcina kufanele ehanjiswe. Kanti likaba necala mangareport la wena uzoza ama test la ngithi. Yebo. Wayo ungatshela ukuthi udokotela utheni? Angizange ngitshele kunanamhlanje. So sahamba wangibeka la kangibeka khona ngala ngihlala ngakhona eTop Rank. Wasethi kubaba wengane wambona baba wengane? Yebo baba wengane wambona ngoba ubaba wengane washo ukuthi kufanele ngangibeke makangeze ukuzongibeka eduzane kwalapho sihlala khona. Wathi makangibeke kwenye indawo wangibeka ngempela lapho baba wengane omthulu ekhona engilendile. Wasethi nje into angayisho nangayengithi akasithiphisa kuyo ukuthi lo baba wengane shuthi engale lokuthi enzo into ezoba ubulima nezomfaka ingeni. Wasethi ubaba wengane lona noma ngabe yini ngingayenza uma ngabe kwenzeke kanje. Noma ngabe yini ngingayenza ngoba athi ngizocela unthiphisa ke ningenzi noma ngabe yini ezonifaka enkingeni. Kusho lo mseshi. Shuthi manje ufuna nokuthi axwayise lo baba wengane. Yes. Ukuthi noma ngabe yipi imizamo ukuthi sizama ukumbopha lo muntu singayenzi lona ngoba kushuthi izasifaka enkingeni. Wasuka lapho sahamba saya endlini. Lapho evikini elilandela lelo kwenzeke lento baba.
yanyakaza into engathi ngizothi umntwana osemdala osekhulile ozothi ingalo noma uzothi umlenze Unyakaza. esiswini. Yeah. Yasuka lento yeza la ovalweni. Kwangathi into efika ingilume kanje. Kwangathi mayingiluma lento, kwangathi kunesilonda somile esikhrekhile esiqhuma igazi. Uma ngithi ngigwinyamazi, ngingagwinyeki. Uma ngithi ngiyadla, kungahleki. Angazi noma lento efuna ukuzophuma ngomlomo yini. Shuthe ibhasho la ingakwazi ukudlula noma kushuthe ifuneka izongibamba la uqhoqhoqho. Ngihamba ngiye kodokotela, odokotela bathi angikhulelwanga. Ngihambe ngiye kwi-scan ngicheckwa. Uma ngicheckwa nginalutho. Udokotela enza i-double check. Break test. Angikhulelwanga. Athi ubaba ingane mangikade ngipreventa ngomjovo. Athi ubaba ingane. Phuza manje sisi. Mangiye kumjovo. Ankamanzi Ukuze phuza. ngizokwazi ukutrain, ngikhiphe lo doti walomuntu nakuthiwa konke esele yenzakalile. Ngaphuza. Ngayeka ama-lento le ukupreventa. I-date yami ngikhumbula hle ngomhla ka-28 kuSeptember. Angangaya ngayeka. Aqhubeka into yanyakaza. Mama ngangivesana ngidlale ngabo past 6 ngingazi ukuthi ngilaleleni kanjani. Uma senze ukuzijabulisa embhedeni ngigcina saxoxa noma sisadlalisana. Emveni kwalokho ngingabe ukuthi kwenzakani ngithi mangiphapha yonke into seyiphelile manje ngiyabuza athi ubaba ingane uvesane walala nje. Lenda ngangazi noma ifuna ukungizuma ngalesi sikhathi ngisalele ngoba yenakho ukuvesana ngithathe nje ngingazi ukuthi kwenzakaleni. Manje ugcina wona igame esaqala. Angiyiboni nokuthi iphele laphi nokuthi kwenzakaleni. So ngendlela ehlukumezeke ngayo umuntu wabantu. Bayeke xoxwe semva ukuba sesiqeda ukudla. Ungalala khona nokuthi sike sithi silale 5 minutes noma umzuzwana. Singalali kusemnyango. Kunesemsebenzini emsebenzini nami ngitohoya. Anilali manje Sixoxa lento uthi ngoba ukazi uzungifebela ukazi uzungijorela uze ukuthi kuze kwenzeke kanjena nje yini. Kwenzakaleni ngiyamchazela sengathi nalento angichazelayo nayamanga noma understand noma okanye nginamanga. Kodwa manje xa uthi angazi ngiwaqamba amanga ngaze futhi ngamenzela into wrong ngoba ayikho into eyimfihlo awamfihlela ibalo yona nje ifoni yami la emsebenzini as-WhatsApp as-Facebook uyayiphatha ifoni yami anginankinga nje ngiyishiya ngiyikhohle isale naye yes nje so ngihambe ngetohweni athi na uphathe ihlungu ngiphathe ihlungu ngoba lento iyangiphazamisa bese ngendlela enyakaza ngayo besana ngishaya uvalo ngiphathe ihlungu into ihlungu ezibabayo uma ngeke ngayizwa nje iqala ngezithi fu esandleni ngiyikhotha uma ngeke ngayikhotha iyehla lento yehla ngiziyehla ngazathi into ekhathele iyodi gidli iyohlala esinyeni kungathi into edakiwe edragekile qhubeke ngisebenze ngihamba ngagive up ngashiya wayelo lotoho ngahlala phansi unyaka wonke baba unyaka wonke ngiphila ngokulala uma ngabe kukhona umuntu engibona ngathi ngiyamthemba ngithi ngixoxa naye ngivesana ngibona ngathi usetshela bonke abantu ngivesana ngibona ngathi kwayena usengishitshela noma kushuthi ngisisilima ngisabe ngisho ukuphuma eminyango ngihlala endlini ngihleli ngiyintelele sengibaqeke sengiphelile sengiphumele ezindawo sengimnyama ngithethu so iqhubele inyakazo uphele lo nyaka uqala olandelayo uma uqala olandelayo lo nyaka baba iyaqhubeka lento iyanyakaza sizafuna left and right usiza sikuthole endaweni engingekwazi ukuyichaza sifuna left and right usiza sikuthole kuphela imali kuphela so ngathola ukuthi ngikhulelwe ngo-October angangazi ukuthi ngikhulela kanje noma into yokucheck ukuthi ngikhulelwe nokuthi kwenzakalani angizange sachecka lutho akhoze impawu engazizwa ukuthi khona ama symptoms asho ukuthi ngikhulelwe nokuthi kwenzakalani. Okay bekuyiphi inyanga elela nawe lenyanga kwaku-August. Okay inyanga lele nawe ngo-August yebo uthole ukuthi ukhulelwe ngizothola ngo-October ngonyaka odlule futhi nakhona ngathola ukuthi nenyanga ezo6 ngikhulelwe okusho ukuthi esikababe sesa yebo okay so lento yaphuma ngelinye lamalanga uNkulunkulu nje omkhulu ngangingalali ubusuku nemini ngihleze ngithandaza
ngiguqa ngithandaza ngithi inkosi ngiyakhala ngiyakumemeza ngisesigangeni ngathi usizo lakho lovelaphi nayo into engake ngiyezile kuwena ngingaze ngife ngibhekile kabuhlungu kanje ngihleze ngithandaza mihla namalanga ngilala ngale kothuma kuthiwa bengana akekho ngoba ubeke bebuye benokungena obusuku isikhathi esiningi ngihlale ngilale ngale emva kothu ngithandaza yaphuma ngelinye lamalanga lento ise-toilet isisu siqansa imthambo sikhukhumela sengathi ngizima ngisho ukuphefumula ngonyaka odlule ngizwe ukuthi lento isizongithatha futhi ngizohamba ngithi ngiyababheka abantwana ngivesane ngibona ukuthi inkosi ngizobashiya bebancane kangaka bazoba umtshengo bethu bani iphuma lento ngisendlini encane ngichathile kuqale kuze lezi izinto ezezayo ngathi ngisalindele leyo nto kwanento ephumayo hayi ukuthi engajwayelanga ejwayelekile emzimbeni wami njengoba ngisuke ngise-toilet yaphuma yahamba angathi ngithela amanzi angangu-10 litha yaphuma yahamba kodwa ngathi mangisukuma ngithi ngiyibheka lento ayikho kusekhona lento engiyikhiphe ekuqaleni ngaqhubeka ngahlala lepho lesele eqhubeka yenyakazayo yini eswini kodwa manje senyakaza ngathi ikhululekile ngisuke lapho ngifinqa ngigeza izandla ngiflashe ngihambe ngikubabo ingane ngifike ngimtshele kwenzeka u1 no2 no3 kanje kodwa lento isaqhubeka isanyaza kodwa isanyaza njengoba nginyakaza ngingakaye e-toilet kube mangithola ngithenga i-practice ngithola ngikhulele ngami nge-clinic bengibuza ukuthi ke nenyanga ngithi angazi ngifike ngibachazela le story kwenzeka u1 no2 no3 kanje so ukuthi ngikhulele nina ngazi ngoba nokuyenza ukuthi bengayinto ejwayelekile ngoba bengitshethi ngivale umjovo ngoba bese ngijova isikhathi eside so emveni kwalokho becheck yonke into onesi bezwe bathi ngoba umntwana osekhulile osemdala nje beze inhliziyo ngizwe ishaya ukuthi ngikhulelwe ngempela kodwa manje bibe khona lento engqondeni ukuthi ayikhona kunobe sisilwane bekutheni ngoba ngiyazazi impawu zokukhulela ngiqala ukuzala kudala sengizala nginengane ngenqwaba uma ngaphosisa ingane esi5 lenginayo lo nyaka eyokuqala yashone nonyaka abawu3 ebebekhona kuzoba yilo wes4 owenzeke emva kwalezi sigameko namzala waphila uNkulunkulu nje emkhulu ngamzala waphila noma ngambeletha ngendlela engijolo ukubeletha ngayo aphinde futhi uthe ngoba nemkhulu angizwa aphinde futhi uthe ngoba nemkhulu igama lakhe cha kathi kulona ukuthi ngokuba uNkulunkulu emkhulu okay uNkulunkulu uyakholwa kuyena ngithi ngiyakholelwa kuyena angithi uyabona ke manje ukuthi ngizama ukuveza ukuthi uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu uyasebenza nazo zonke inkinga ezikhona uNkulunkulu angeke ahluleke uma ithemba ulibeka kuyena ngenhliziyo nomthandazo ready nokuthi uhambe uyothembela kubantu abantu bakwenza into abakwenze yona but ukuthi ke izinkolelo zethu asifani ngokukholwa uNkulunkulu kodwa yena bathi uAlpha noOmega usebenzile kumina ungenzelile umsebenzi omkhulu omuhle ngomzuzu wokugcina ungisizile kakhulu bengazi ukuthi ukuthandaza kunamandla ngalolu hlobo kunamandla kangaka bengiqala empilweni ukwenzakalelwa into enje bengiqala ukufocusa kanje ekuthandazeni bengingazi ukuthi ngizophenduleka noma ngizokuphenduleka waphendula kodwa gcina ngaphendulwa ngase ngimetha nalomntwana igama lakhe ngathi uaphendule amazulu imthandazo yami umntwana ophume emuhle eclean enganalutho phela isibeletho sasingavuleki ngabeletha ngomthungo i-case number onayo i-case number anginayo baba ayikazi izivulwa ngaze ngize ngifonelwe lo mseshi lona sengibuyisa ke ngalesi sikhathi ngicela ngakayiqedele le ndaba lo mseshi sisuke esibhedlela sengibuyisa sengisendlini yes kwathi ngikhulele nganyana enyanga ngathi ukuthatha blokho okushoyo ngathi yini umuntu obonayo wathi yena cha ngisho lokho nje wathi banginikezile amaphilisi esibhedlela eclinic ngathi mina banginikeza wathi lawa u5 amhlophe ngathi mina wathi kofune kwenze show ekuseni ungakadli uvuka uyawaphuza uphuze kakhulu amanzi ngoba ngale kwalokho uzomitha ingane yenyanga okay aqhubeka wakhuluma wathi senizokwenza njani ke manje ngale nyanga yeni nizoqhubeka noma nizoyeka ucabanga wakushizo yena uthi ugulela shuthi wayishisa ukuthi ngoba uyazi ukuthi umuntu shuthi nje sisigebengu ngisaba abasaziyo kahle uma sengihleli phansi sengicinga sengingedwa ngoba kushuthi ikhona lento akayazi ukuthi maka ngabe lo muntu eyenzile lento emntwini wesifazane akaphili
Uzothini mangithi mina i-report ayifunde lapha neyibuya kudokotela? Ukuthini baba ngizwa ngicela ngiphindele? Angithi udokotela wabuya nefile afike walibeka phezulu. Yebo. Walifunda ibhumseshi angithi. Wangakutshela ukuthi ubhala ukuthini? Cha, kazange ngitshele. Ngithi-ke mina ungathini makuthi kanti udokotela wayebhalile ukuthi ukhulelwe kule report njengoba afike wayifunda umseshi? Kukhona la ngangishekwe khona kubhalwe negative preg test kwathiwa negative. But la kubhale khona udokotela ngangibona nje ngesikade sengimane ngilongiya ama-social worker ethi mangifike. Kangiqhathalela ukuthi njengoba esesho ukuthi athi ukhulelwe. Yebo. Angithi nisuke esibhedlela siyagodokisa. Usethi ukhulelwe. Iwe yebo. Ufunde i-report wangakutshela. Akangangitshela. Cha, ngizama ukuthi uhlanganise 1 and 2. Angazi. Kodwa waqhubeka wakhuluma. Wathi senizokwenza njani ngale nyanga yenu? Ngathi mina ngoba nina amaphoyisa nihlulekile umsebenzi wenu. Sizomthatha simphindisele lapha esamthola khona siyomdakaza siyosho ukuthi wenza u1 no2 no3. Ubani manje bosela lapha? Lo nyanga le. Bayayazi kanti ebushebeni. Ngathi mina ngoba bona bahlulekile umsebenzi wabo njengoba bethi bona icala legimi novumile. Yes. Ngathi ngoba bona bayahluleka umsebenzi wabo. Ngoba ebuza ukuthi sesizokwenza njani. Oh, wena uzomthatha. Ngathi mina sizohamba siyosho ukuthi umuntu esasimtholile kanje uwenza u1 no2 no3 siyokhuluma emsakazweni. Oh yes, sikhulume lonke iqiniso ukuthi kwenzakaleni. Wasethi lo sisi nomseshi Ntombazane ungalinge wenze lobo bulimo omnjalo ngoba kobumbulalela umsebenzi wakhe. Awu. Futhi uzokubulala ngoba useyazi la nihlala khona wathumela umfana ukuthi anihambise la nihlala khona wathi qashana imoto kwakhe nihambise lapha enihlala khona. Uyazi umfana la nihlala khona uzokubulala ufe ushiya abantwana bese bancane. Iphoyisa lethi ungalinge uphumela obani njalo ngoba kobe ngimbulalela umsebenzi. Nanokuthi futhi uzongibulala futhi uzothumela abantu ukuthi mabazongibulala. Ngoba kobe ngimbulalela umsebenzi wakhe. Futhi akaqhubeka asebenza. Aqhubeka asebenze. Ngale ndlela ayenze ngayo kumina. So afika ngibekeke lapho ke bese ngishilo ke leso story leso. So emveni kwalokho ngomhla ka16 May ngonyaka odlule ngihambe manje ngiyobheka i-case number khona. But ngangisabuya ngakhona ngoba fike kube i-police station la emall yaseNanda. Kunomgwaqo we-police station kube nalomgwaqo othi lo muntu useduze ne-police station. Ngoba ujika nje kancane uthi uhambe ngale yokusile primary school. Okay. So nginganginokusaba kodwa ngathemba uNkulunkulu ngahamba ngepolice station ngazosho ukuthi ngisacela i-case number engangivule ngomhla ka23 August 2022. Kwakwenzakaleni sisi ngichaze ukuthi kwakwenzakaleni ephoyiseni engahlangane nalo. Lithi sisi ngisakubhekela lifune i-ID number yami ngimnikeze. Asesha sithi isikhathi abheke wathi sisi ushosho wafika ngalezi 23 zika August wathi ngoba ama-case number abantu abaningi sebewatholile ababevula amacala ngaleso sikhathi. Ngathi mina yebo. Wathi pho kutheni wena ngathi nama ngazi ngakho ngithe ngizobuza ngoba angazi ngifanele ngazi ngisendele message. Wathi yazi sise ukuze ubone ukuthi ngiserious kangakanani ngokubheka le case ngoba ngiphatheke kambi ukuthi kanjani leli cala lingakathethwa. Wathi kuba kuthiwa umthetho uyangivumela. Inkinga yami umthetho awuvumeli. Ngabe ngizobeka ilokhu ikhompyutha lapha phambi kwakho ngicheke phambi kwakho kusela ngalomhla ka23 until kuze kube manje ukuthi awukho ufana nomuntu ongakaza azafike ongaziwa. So ngasuka ngelinye lamalanga ngahamba ngaye esibhedlela kule clinic. Ngiya kuma social worker. Ngathi ngibhlungu angafonela kona namhlanje ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngecala lami. Bathi kanti uDuma uthini? Ngathi akakazozwa ngifonela. Kwathi unayo inamba kaDuma ngathi mina nginayo. Ngoba akakazwa ngifonela. Kwathi wakuzofuna ngihambe ngiyovula i-case le. Epolice station seduzane nami ngoba kukude lapha lento ngizolele ngigibela ngehla ngenyoni. Uvula iphi case? Yona le kuma social worker, kusho ama social worker. Ngiphindele ngoba ngifike ngithi ngovula kaDabeka. Basa ngikhumbula yonke into kaDabeka semde ngifikile. Ngibachazela ukwenzakalani. So bese befonele back eNanda. Mabefonela back eNanda bengamtholi lo mseshi bethola omunye. Aqale ethi ngebeka ethi kuma kancane ke ethi ukubheka. Wasethi uyamkhumbula lo sisi loyo.
wathi wase ngiyamkhumbula lo sisi ngiyambona wathi yabona lo sisi lo akatshela indoda yakhe iqiniso ngale kwalokho thina sobiza indoda yakhe soyitshela iqiniso ukuthi huye owakhumulela inyanga usho manje leli phoyisa sengathi lalikhona lapho kwenzeka lento eyenzakalayo kumina indlela akasengixisha ngayo ukuthi ngathi mina ubaba enganzama yikho into engayazi akangayazi neyodwa yikho into angayazi ngamtshela yonke into lapho ngaphuma ngikhala khona la ngacisha ngashayiswa khona imoto kwakuthi mangikhayeze kuze bonke abantu ukuthi ngithole izandla ngathi ngiyahlanya iphoyisa lethi iphoyisa bazobeza ubaba wakho babengane bamtshela ukuthi into engiyifihlayo ngoba kusho njengoba ngilongize ipolice station ngilongize ngizovula icala shuthi ngiphushwa yilo baba wengane ngoba akazi ukuthi mina kwenzakalani lapha angichazelanga bathi bona wena wakhumulela inyanga yebo babe khona nibekubona ukhumula angazi so kwabanzima kakhulu okay namanje akabi right namanje nje uma sengathi nje mangingahlala isikhathi eside nomuntu engingamazi mhlawumbe kwangathi uyaxoxa kufika ngathi lento ngingavazana ngiyixoxa sengathi ngakhala uthi dwe ngibuye ngiyisola ukuhamba kwesikhathi ukuthi ngimtshelele nomuntu yabo kona ngimazi kodwa ngimtsheleleni ngithi kona njengoba ngimtshelile yini akayenzile usebenzisa ukungidabukela kuphela shuthi lento ngizohamba ngilungisa advertise kanjena ukuze kubene ngishuthi ngizoba into ehamba ihlekwa usokwethola counseling bebeke ngikhanselishe ama-social worker kodwa angizange ngithole isikhathi enough because bebekhansela mina ngedwa bebethi masize sobabili ngoba bengane shuthi angakwazi ngoba yena akakaze ekhanselishe enhlobo engingazange ekhanselishe enhlobo ubekethi mase kufikile naye lokho kumfikelayo makuthiwa uphuzile ngoba umuntu ubuyaphuza funeke ngi-understand isimo akazobe enza ngaso ngiphinde ngi-understand isimo engibhekene isimo esinjalo umuntu azokwenza ngaso like ukuthi mangabe ephuzile ubeba nakho ukungithuka athuke angimemeze ngayo lento ukuthi kwenza kanje kumina okay ayikhulume nje athusele amemeze ungamsola angimsoli bengiba nakho kuba buhlungu nongathi shuthi uyangidakaza ngizengisaba ngisho ukuphumela eminyango ethi shuthi uyangidakaza ukuthi nento eshana ukuyimemeza kuzwe bonke abantu abasesondelene eduze kwethu kodwa kube nento ukuthi okay ngiyavuma fanele ngoba ukuba kuthiwa umunye umuntu mhlawumbe ngabe wathatha isibhamu washawa la luyaca sibekana kuyena noma okanye ngabe wavesana washiya phansi usamthanda nge kakhulu nawe uyakuthanda kakhulu noba besho niyalidinga ngosizo ngoba lento nayo yamlimaza kakhulu futhi ngoba ayipheli kwa even nakuyena ayipheli yes this one ayipheli ningapheli nje bekuba nzima kakhulu lunjani uthanda endlini nasempikamereni kunjani uthando lo right noma sibuye sixabane ekamereni kubuye right cha into akayisho ngalesi sikhathi ngimtshele lento ngoba ngangithe kuyena noma uyaqhubeka uyathandana noma uyangishiya noma uyathandana ngitshela ukuthi ngiyathandana ngeke ngibe nankinga ngisho ngaphuma ethi ngiyahamba ngiya kuSibanibani namhlanje kuSibanibani namhlanje ngathi ngeke ngibe nankinga ngoba shuthi kube ngisafela isono sami sokuthi kwenzeke into ethile kumina ngo understand ngizovuma akusona isono zakho unaso sono so emveni kwalokho wasethi yena ngeke ngize ngikwenze lokho ngoba ngiphiwanga ukubuyisela okubi ngokubi okay wathi kunento ethi mangikushiye kodwa futhi ekuyiyona eningi legxilile yethi ngingakushiye mangibe nawe akangawalalela leyo nto ke njengoba sisahlele kanje ibhlungu lento yakohlala kwena nakuyena futhi ibhlungu into yamehlela yebo ngoba ngicabanga isithombe manje embedeni ekamereni yeah ukuthi lento ayibuyi yini iyabuya uyena noma engeke azakutshele wena mhlawumbe angaze mekutshela makutshela uma ephezulu kwakho noma ungaphezulu kwakho ukuthi isuka kanjani into engqondweni aconcentrate kuwena ukuthi yebo ngoba akazi ukuthi kwalenyanga yayimuva kanjani nama move yayiwenza mhlawumbe phezulu kwakho yeah that's why ngithi i-counseling kahle niyayidinga ngoba ngibuza ngimtshele ayibuza ukuthi wenza kanjani ngoba ngathi ngamtshela yonke into ukuthi wenza kanjani ukuthi ngalesikhathi efaka lento angizange ngize ngibone ukuthi nakho esefaka into ngiyeza ukuthi sekunento yokuthi akusesiyo ke lento yalolu lime bekade ngisakha ngase kukhona lenye into uyabona nje bekubuza nje ifilimu edlala ke nengqondweni le engenama answers that's why ayibuza because ufuna ama answers anganasho ukuthi yiwona ngempela nokuthi ngeke ngibeke igama eliqoqoqa uma ukuthi ngithi ukuthi wayemuva kanjani lesizulu yeah yona because ufana nomuntu ukuthi
ngigibela imoto yami sikakhitile omunye umuntu ayishayela engazi ukuthi beyishayela kanjani. Into eyinkinga ebefika imphula umoya kakhulu lento ukuthi selokhu sazwana akakazi wangithola ngenza into errong xobo ile nto bevesana ifika imbulale kakhulu ukuthi ngcono ubathiwa ngiyakwazi ukuthi umuntu oqomayo othanda amadoda noma umuntu ebengingimthule semaphutheni. So nje ile nto bebuya imudle kakhulu ukuthi kwenzakaleni kahle kahle ungathi understand ukuthi kwenzakaleni nalento engimchazela yona ngathi akayizwa. Siyenyanga nabantu besifazana ngenyanga ezayo ungathini kubantu besifazana ababhekane nesimo esinjengesakho nabanye abasatshela ukuthi abenze njengaba mhlambe izona nenyanga ungathini kubona? Ebantwini besifazane engingakusho ngithi abantu besifazane masike siyeke uvuma ukuzwa ngezinyanga noma ngabe uyazi kangakanani impilo yakho ukuthi ishonephi nokuthi imiswe yini. Ungasitshela ukuthi ngihambiswa u1 no2 no3 ukuze ufune ukuhamba emntwini akusize. Yebo bona bakhona abasizayo abasebenza ngokweqiniso akusibona bonke abenza ubrongo kodwa manje sekunzima ukuthemba umuntu isikakhulukazi ebantwini abasizayo. Usuba namathandabuza ngoba ukumbona umuntu emuhle right egqokile kanti ngaphakathi enhlizweni ugqoka isikhumba sengwenya. Ekwazi ufuna ukuqeda ngawe umuntu wesifazana uhamba uphila akubulale kancane akubulale slowly ezangazathi umuntu owakwamenza intembi noma ebhlungu. Abantu laba banesibindi. Yabona lo muntu wanesibindi sonke. For sure ungumbulalo omdala. For sure negazi wakalichitha ngazi. Akangazi angimazi ukuthi ibuphi lobububi akabona bungifanele ukuthi ngafanele angibulala ngendlela kwafanele ngibulale ngayo. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu nedlozi elangilwela nelangivikela ayangenzeka intando yakhe ngakho ngithi ukuphila kwami ukuthi ngisinde kulento yalenkinga ebenginayo angisindela ngoba ngisindelile ngisindele abanye bena abangakwazanga ukuzikhulumela abafele ngaphakathi abathi ngoze ngiyongena egodini ngingazange ngiyithi mfo. Ngithi sukuma ngane yakwethu uzivuthulula usithintitha udalelwa ngihlupheka emhlabeni awudalelanga ukuthi ube umthwalo noma okanye uthwale imithwalo yabathakathi. Sukuma phansi uze uzoziveza. Njoba ngilana nje namhlanje angizimelelanga inkinga engibhekene nayo ngimelele inkinga zene enibhekene nazo elingakwazi ukuphuma nizozisho. Elingakwazi ukuphuma nizozisho. Phakathi ukubonga uNkulunkulu. Namandla enginawo akusiwona wami. So ngoba ngilana angilana ngathanda kodwa ngithunyiwe. Kuthiwa mangizomemezela. Mangizobemezela ebantwini besifazana abahlukumezekayo. Abahlukumezwa izinyanga. Bathi bayizinyanga. Kanti bayizinyanga mbumbulo. Bakwazi ukuthi umuntu akwazi ukusebenzisa amandla akho ukuthi mawasebenzelena ngokuthi wena mawufe akubulale ngokukhulu kushesha ugijima isilwane esiswini ngaphakathi sizenzela umathanda sichana sesenze yonke into. Angazi ukuthi ngisinde kanjani namanje ngisamangele namanje ngisayibuza. Nangithi ngeke ngizibuke ngizibheke ngibona ngathi akusimina lo. Bengiphelile izingane zakwethu ngimngaka. Ngibaqeke ngiphuma amathambo la sengathi ngisisipokwe. Yabona lento eyenzeka kumina. Uma ukuthi ukhona eyamenzakalela nomaphi ngithi akusukuhlala phansi mangasukume. Makangafihli ngoba egcineni impilo yakhe le and kuyimpilo yakhe. Lo muntu owenze lento kuwe akanendaba nawe. Unendaba naye. So ungabi nendaba nabantu abantu ngeke beze bekwenzele lutho. Bayohleka beze beyeke kodwa usala bahleka beze beyeke kunezaba izinto abazifihlile abathi bawoze befe nazo sibabulala kancane kancane enhlizweni bengafuna ukukhuluma bephumela obala ngoba besabela ukuthi kuzoba u1 no2 no3 mina nginendaba. Njoba ngilana ngiphumele nina abantu besifazane umhlaba wonke jikelele. Ukuthi noma ngabe yipi inhlukumezeko obhekene nayo musukuhlala uthule. Isikakhulukazi ebantwini besifazana abahlukunyezwa izinyanga. Uthi uyofuna usizo kanti
akayili ukukusiza umuntu uyazi ukuthi akazi ukusiza umuntu usekhande yonke iplan ngawe ezangathi uzokusiza useplan waqeda and wena ubeka ithemba lokuthi uzosizakala kanti cha uzobulawa uzofa ngakho ngithi ngingavumi mina ngizange ngize ngivume ngithi angizange ngize ngivume futhi namanje angakavumi mina ngakeze hey yabona mina ngakeze ufa mina akekho uzongithitha futhi manje ngabe ingathathwa lenyanga ibekwe lapha ngwami iboshwe uNkulunkulu wami ngicela uzungixolele uzungithethelele ngingathatha nje umbese ngisuke isicubu ngimbuze ngombuza isicubu ngisiphethe kanje azafe naye kancane azafe kancane ngimzuse lobuhlungu enginabo la ngaphakathi ngoba lobuhlungu enginabo ngiyazama ukudlulisa nokuvuma ukuthi kwenzekile kodwa kubuhlungu and kubuhlungu nje kodwa ngiyabona ukuthi ubona buhlungu engoze ngongena nabe egodini obuye obuzwa ngisho isizukulwane sami kuthiwa kuno ngabe ngobe sengugogo noma ngobe ngumama kuthiwa wahamba ekhala wenzakale lo 1 no 2 no 3 nangekhala ngoba lento ilidwala lethe engazi ukuthi ngiyikhipha kanjani ngiqeqe kanjani ukuthi ngiyisuse lento emqondweni ukuthi kwakwenzeka into ethile kumina ngoba noma ngingahleka ngijabule kwemnandi kodwa hlala lento ilokhu imani ngivakashela izenza umngani wami kanti mina ngisiye nomngani wayo Bodla ma yawanje bodla sisi bodla impela leswayo ngithi sizokutholela ikhanseli ngobhodle ngoba leyo nto oyisho njengamanje iyosetshenziswa ngisho ey'nganeni zakho nezwane zakho kuthiwa kunogogo wahamba ekhala enje kunje nazo mhlawumbe igcine zifakwa futhi lento lento igcine siba umkhokha ngoba phela uyazi into abasholayo kuye kufike ukuthi nabantu abathandayo kuthiwa kunesakwazi sesibonayo siyakhala sithi so nje kuzofuneka sesifocus kwi-counselling will provide you counselling nini baba sekhaya yebo siyayidinga and siyidinga nje ngiphakamisa ukubonga yazi ukuthi bengingenje na 3 weeks back ngibona ngimuhle ngizibona ngi-right ngikhuluphele ngokuthola nje itohwanyana ngina 3 weeks ngiqalile lokho kwenzeka lento ngihleli yebo ngone itokhela ngathini kodwa liyangijabulisa ngoba ngiyavuka nami nginyakaze kanye nabanye emgwaqweni nami ngibuye kanye nabanye noma kuncane kodwa lokho engithola kuyangenelisa yes ngoba nami ngiyakwazi umasihlele endlini sinabantwana sibaningi ngihlale ngibhekelele nayedwa sihlanganise sibone ukuthi abantwana siphila kanjani siqhubha kanjani life goes on yebo iyaqhubeka esazoqhubeka futhi isazoqhubeka ngiphakamisa nje ukubonga noNkulunkulu nedlozi elangiqondanisa nalo muntu wesilisa owangizalisayo ukhombisa ubudoda obuqotho okuhlula amadoda ashadile singakashadi Ngibongela bengithi ngizomfonela ngazi ngisangamfonela team yebo ngiyabonga kakhulu bengithi ngizomfonela just nje ukukhombisa ke ukubonga kuyena ukweseka sekulesi simo ekubeni ungayibizelanga naye wayethi ukucelela usizo njengoba ahamba nawe kuyena wathola inyanga akayezwa umshini la selengapho bashile nomfonela Nkosi Okay, South Africa, we tried. You have reached the... Yes, but ngizosemsebenzini. yeah Siyabonga sisitolo sakho. Xolisa njengokwakwehlela sisi. yebo Yes, engathi ungathola impela usizo sizakala impela iqhubeka. South Africa sizolibamba ke udabula kasisi la. Noma lijabhisa nje. Oh, inanda. Kuyajabhisa lokho South Africa mawuzwa i-treatment usesayithola emaphoyiseni asenanda. Knowing Inanda is topping the list when it's come to into ze-GBV, especially in abantu besifazane. Uma kungaba nabantu besifazane abamaphoyisa le atharisha lamagama usesathi babe wakhuluma kuyena
okusho ukuthi-ke umbuzo engiyibuza la ngihleli khona njengamanje ukuthi mangaka amacala mhlawumbe kusho ukuthi-ke axoxwa ngezinyawo kulesi sithethe esihlule sisibona thina isithethe esiveza ukuthi inandi number 1 uma likwazi lasese ukuthi libulawe ecala kanje mangaki kamanye but asazi but-ke it shows ukuthi-ke singabantu sometimes into mangabe kuthiwa nansi ikhona i-pandemic asireact ngokufana asi-accept futhi ngendlela eyifanayo kukhona abantu abangandatheni ukuthi i-GBV ikhona it's a pity because the perpetrator is still out there asazi bangaki abanye sebenze lento enziwe usisi and again futhi ngibuye ngize kulento yama-radio station yes for the part of i-marketing strategy emsakazweni anyone uyakwazi ungena emsakazweni akhokhe leyo mali abafunekayo akwazi uku-advertise into yayo but le yenyanga angazi kanza kwethu angazi yikho nje bengithe nje ngiyacela ukuthi isigungu noma ikomiti structure siphethe abalaphi bendabuko ake sisukumele South Africa lento ake sisukumele ngiyanicela abalaphi bendabuko ngoba labantu bahudulela igama labalaphi bendabuko phansi angeke ngandeke okuningi kodwa nje akuyona ikhesi yokuqala le futhi akuyona yokugcina esisazohlangabezana nayo because after kamazibu kona nanti sivelile enye asazi mangaka seza asazi bangaka abangakaze bakhuluma abalifisayo ithuba njengaleli nokwesaba mhlawumbe ukuthi sizokhuluma sisekele sisupport ubani but-ke thuleleni sesihlulekile ngokuthula waze wakhuluma njengoba namhlanje evelile kanje nathi siyathembisa ukuthi sizomprovide ngecounseling nasemaphoseni mhlawumbe nakhona sizoliveza udaba kuyikhulu zakhona kuyoba kubona ukuthi ba-acta kanjani especially nakona Inanda FM ngoba ngazothi ubavo lothu inyanga we-advertiser kubona nabo mhlawumbe ukuthi asazi bayothini bona ukuthi nabo abagade ukuthi nayi client yabo isiyenze lento esiyenzile kusesi imbulala ephila njengoba nibona ukuthi sesekhala kunje akumnandi kubuhlungu siyabonga nisale kahle emakhaya